Nina bezulu edumene ngahlomanga kwakhangela amankengane indaba ze1 KZN TV nifundele uphila nokaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo kwizona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Ubekwe koyokugcina usosayensi wakaNongoma. Bamashele amanzi eDandi kanti iDA ifuna zehle ezikhundleni izikhulu zeTheku. Sanemukelene bakaMbombosho omnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Umndeni kasosayensi kwezenuzi ongasekho emhlabeni uSenamele Masango uthi ugqemeka ingozi engeqwa ntwala ngokudlula emhlabeni kwelungu lawo beliqavile. Umndeni wakaMasango usho kanjena njengoba bebekwa kendlini yakhe yokugcina namuhla kaNongoma ehlala Nkosi enyakatho nalesifundazwe. Kwaba nento ethi umndeni wakwaMasango uthembele kuwe. Yakhala Kufike usizi nomunye umndeni udlulisa amazwi okugcina kodadewabo ongasekho uSenamele Masango. Lo mndeni umchaze njengomuntu obenesihe nothando uthi akulahlekelwe wona wodwa kepha nesizwe sonke. Indlela asivalelise ngayo uSenamele so loving, kind and caring. No wonder igama lakhe lizisho njengoba sinibona nje. Uningi ke asenzele khona njengomndeni esingeke sikubalile. Sikhalela nina ke bafowethu. Imingcwabo esuki kanjena akukhalelwa umndeni, khalela isizwe sonke. Sase South Africa. Uningi ke esikufundile es umphakathi wakwaNongoma lesizwe sonke nje sase South Africa. Ukuthi nothing is impossible in life. There is no shortcut in life. We must work hard in life. Hard work pays off. Uningi asifundise khona ukuthi kusuka emakhaya akusho ukuthi ngeke uprogress empilweni yakho. Kanti abanye bachaze uMasango njengomuntu obeyithanda ngemfundo wabeka indawo yaseNtshodo kwaNongoma ebalazweni ngemfundo yakhe nobefisa intsingene emkhakheni wezescience. Engikuthande kakhulu ngaye emphakathini wakithi ubeyikhombisa ukuyithanda imfundo egqugquzela abantu abasha ukuthi baye ezikoleni bafunde ezehambele ngisho izindawo la okunezemfundo khona ngendlela ebengihlele ngayo la ngiyaphazamiseka ngalunga lesi sikhathi azahambele nezindawo ezahlukahlukene ayokhuthaza lento esithi imfundo ubesinikele ephansi ehlonipha ezakahle ubemazi omunye umuntu wenzile ke kahle ke zonke izinto zakhe usibekile ebalazweni siyindawo yaseNtshodo siyindawo yakaNongoma siyindawo yase South Africa sesiyaziwa nje ukuthi la iNtshodo kunososayensi obesazoya wayesho vele uyogcina efikile phezulu emkhathini. Izinhlaka uMasango akade esebenzisana nazo zikhale ngokulahlekelwa okukhulu. As a board, we obviously have lost a board member. We have lost a person. And I do know amongst our family board members that they have lost a sister. She came in, she did fit into the structure of the board. And because of that, you can now see sitting here that it is because of uphuma kuphi, ukhule kuphi, ukhule kanjani. It means ama decisions akhe abewenza were destined to take her to a particular position and direction. But unfortunately, because of the sudden passing on, she hasn't. Lo lele phambi kwethu today, she spent most of her time nathi. Minimum per year it will be 4 meetings, other than the portfolios la ube participate khona. Siyabonga kumndeni wakaNtusi, umndeni wakaMasango ukusiboleka le ntombi behlakaniphe kangaka. If khona abalobi abakhona la babhala incwadi, I think at the end of this funeral a book can be produced about Losiso Lelela. There's so much information about her which has propelled a number of us who have interacted with her in terms of looking things differently. Ukudlula emhlabeni kaMasango kushaye kwazela kuhulumeni uthi ulahlekelwe. Into ayisho sena wathi ADM she didn't look good mndeni wakaMasango even on that day, because the question I even asked was sena ngithi sena uyaphi
wathi cha DM ngiyaya kuma results into ngifise ngiphokophelele nokuyoyibona ukuthi kulama results are this year ka 2024 bangaka bazobe bephumelele ngamalengiso ezifundweni ze-science. Kwangithinta kakhulu lokho ngathi lengane when it comes to education ibeka phambili. So really we are here to say thank you to the family yakamasango. You have given us imbali esingeke siyikhohlwe. Usenamile usenzele imark engisasho wherever we go, wherever we are. Ngisho besoba nama budget votes in parliament, you knew that the person that you need to go with there also by inspiration akwazi uku-inspire abantu usenamile, and she will wake up wherever she is akwazi ukuqhubeka asebenze nathi. Usenamile Masango udlule emhlabeni neminyaka engama-39 waba ngokuqala ongusosayensi wesifazane weNOS ukuba kabe ingxenye yethimba lase-Afrika elaya ku-European Organization for Nuclear Research kwilaboratory yesayensi enkulu kunawo wonke emhlabeni. Ushiye emhlabeni odadewabo nabafowabo. Ezindabeni ze1KZN TV kubiNkosenhle Mthembu kwaNongoma eNtshoto. Adelekile ngebelishisa likhipha umkhovetsheni amalungu omphakathi avele endaweni ezahlukene ngaphansi komasipala waseMzinyathi maphakathi nelikaMthane yabamba ke imashe nokuthula ekhala ngamanzi. Exoxisana neziko lesindaba le1KZN TV lamalungu omphakathi akhala ngokuthi ke kwezinye indawo sekuphele cishe isikhathi eside kakhulu bengenawo kamanzi, ingakho bebone kubalekile ukuphumela emgwaqeni ngokuthula edolobheni laseDande bezwakalisa isikhalo sabo ngenkinga yamanzi. Le mashike ibihlanganisa amalungu omphakathi sibala umphakathi wasesithembile, isibongile, iDandi, iGlencoe, Washbank, Inkosi Sithole, amaplazi nakwezinye izindawo. Lo mphakathi ohlanganisa izizwe zonke othi ke sesiside isikhathi bebhekene nalenkinga njengoba abakhona aphinda hambe futhi umesebuya abuye engcolile bengakwazi ukuwasebenzisa. Kwathina sinawo amanzi, thina ke sinalo ithuba lokukhuluma noMzinyathi. Sesikhulume nalo eside kumhlangano yethu, ikakhulukazi uMzinyathi uthola ku rapid response meeting. Kuleyo mhlangano bahleze befika bechaza into eyodwa ababeyichaza ngoMay sisaqala ukuhlangana nabo bevakasha endaweni yangasekhaya esithembini. Bekhala ngokuthi ama-filter iwona nenkinga. So into esiyibonile-ke nathi ngokulalela umphakathi ukuthi mawuza la uzokhalaza ngokuthi ufuna amanzi kompompi, hayi amanzi ngama-waterkan, hayi amanzi lawa bagcina beyowakha eziphethwini emadanyini nakuyicaqogqwana nje zamanzi lapho wathola khona. Akukho ngisho esisodwa isitolo ekuthiwa sicekelwe phansi. Kulokho kukhombisa ukuthi umphakathi uze ngani ngokuthula. Bese umuntu okumele ezothatha izikhalazo zomphakathi etshengisa ukudelela engayihluphi ngokusondela ezothatha izikhalazo zomphakathi. Many years that we've got a water shedding sort of thing going on here. We're sick and tired of it. Even the people in Sibongile, in Sitembile, people staying in shacks, they need water, but we haven't got water. Lo mphakathi uthi kumasipala uMzinyathi usubikelwe ke kaningi ngodaba lwamanzi, kodwa ke azikho izinyathelo ozithathayo. Asibanibikela abathathi izinyathelo basinikeza izethembiso, kodwa lezo izithembiso bangayigcini. Ngizoqala nje ngoMay uMasila basethembisa ukuthi sizoba nekomiti elizosebenzisana namathenka. Lelo komiti namanje alikaze lenzeke, kodwa bayawaletha amanzi ngama-waterkan. Bagcina kodwa lama-waterkan engawunelisi umphakathi ngoba amalapho athanda khona. Esasikubekile ukuthi uma beletha lama-waterkan azosebenza nekomiti okuyikomiti elizobakhombisa ukuthi mabame kuphi. Banxuse ukuba umnyango wezokubusa umabisana nezidaba zomdabu KwaZulu-Natal ukuba ke ungenelele kule nkinga ebhekene nomphakathi. Sithukhokta njengosupervisor womasipala. Obomasipala bonke bareporta kukhokta makunama issues athinta ukusebenza komasipala. Province yaKwaZulu-Natal undunankulu siyacela ukuthi bengenelele kuzokwazi ukuthi kube nesixazululo kulolu daba lwamanzi. Kanti kumasipala uMzinyathi usiphendulele kulolu daba.
ayikho indawo enakekelwe njengendumeni uma amanzi efile lokho kuhambisa amanzi amapayipi ahamba khona noma yini ama truck asendumeni awafi awaphuki njengama truck asemvoti asemsinga nawasenquthu ngoba indawo yawo yona incane futhi ayinazo intaba abasiza kabantu ubusuku nemini ebafakela abantu kodwa sesitholile ngomala lapho ukuthi kukhona ikhansela elithize lenhlangano ethize enomdlalo obubi enhlanganweni yalo leli ikhansela ke linomkhuba futhi ukuthi mayifika ama truck laba bamakhansela ahlala kwi district eMzinyathi libaphuca ilungelo lihambe lo ne truck liwakhombe lo ama truck ukuthi awahambise kuphi ama site nezindawo amanzi. Lesikeze indaba zo-1 KZN TV ngengosamkeliswe Nqulunga ngisemzinyathi. Iqembu le-Democratic Alliance ngaphansi komasipala weTheku KwaZulu-Natal lithi lizomashela kuba kwehliswe ezikhundleni ezinye zezikhulu kulo masipala. Umholi waleli qembu kulo masipala uThabane Mthetho uthi lo masipala usufadalele wona wonke amazinga ngakho bafuna kwehlisela ababebe nomgomo ukuqinisekisa ukulungisa kwengqalasizinda nokuhlinzeka komphakathi ngedingo. Iqembu le-Democratic Alliance kumasipala iTheku selinxe amanye amaqembu kulo masipala ukuba eseke isiphakamiso salo sokuba ke isabelo mali sibeke eqhulwini ukulungiswa kwengqalasizinda efaka ukuphakelwa komphakathi amanzi nogesi. Ngaqinisekisa nje ukuthi iTheku liwumasipala osufadalele kuwo wonke amazinga. Kodwa njengamanje inkinga ezinkulu ezikhona inkinga zezokuphakelwa kwamanzi. Zonke indawo ezikhona lapha eThekwini ngabe ise-North, ise-South, ise-West, ise-Central zonke nje basikhuluma nje kuncikinciki ukuphakelwa kwamanzi. Yona inkinga enkulu esibhekene nayo njengamanje. Ingakho ke njenge-DA sesithathe isinqumo sokuba sibhalele umasipala sisebenzisa imigudu yangaphakathi uqinisekisa ukuthi usebenzisa uhlelo loku-reprioritize ibudget ukuze ibudget iye ukuyolungisa inqalazinda ezokuphala kwezamanzi nenqalazinda kagesi ngoba inkinga enkulu inqalazinda engasakwazi ukumelana nomthamo okufanele ukuba uphakelwe abantu. Ngakho siyethemba ukuthi onke amaqembu ezepolitiki akhona eThekwini azoseseka kulokho ukuze kukwazi ukuthi kuphelele lezi inkinga zezamanzi. Kodwa ke over and above that ongaphezulu kwalokho sithi labo akufanele ngabe bayaqinisekisa ukuthi izingqalasizinda ziyalungiswa nokuhanjiswa kwezinsiza kubantu bengakwenzi lokho sithi abehle ezikhundleni okubala umphathi dolobha ubaba uMbhele nosihlalo wekomiti lezokuthunyelwa kwezamanzi nenqalasizinda kagesi uIFP uMdunkosi sithi naye kehle esikhundleni ngoba kuyacaca ukuthi umsebenzi umehlulile. Lokhu kuhlaluke ngesikhathi leli qembu lihlangene nabezindaba ngenhloso yokwethula upholi balo kulo masipala kulandela ukhetho lwangaphakathi ngozibandlela. Laba bathi ke indaba yokusetshenziswa kohlelo lokuqagela ukuthi ke abantu basebenzisa amanzi angakanani enyangeni iseyinkinga kulo masipala. Sithi akube nethimba elizoqokwa elizoqinisekisa ukuthi lidila nalendaba yebilling ukuze siqinisekise ukuthi abantu bakhokhiswa ngendlela efanele bangakhokhiswa estimation okwenza ukuthi bagcine bekhokha imali abangakwazi ukuzavote. Sekunabantu abaluze imizi yabo ngenxa yeliphutha likamasipala lokungafundi amabhili. Ukufunda kwamabhili bekungaphansi kwa-electricity nakwa-water. Sithe akusukeke lapho kuye kwa-revenue okuwona obhekelele ukuqoqwa kwezimali zikamasipala ngoba lokho maye kwa-revenue kuzokwenza ukuthi u-revenue akwazi ukuthi afunde amabhili nyanga zonke okwenza ukuthi abantu bakhokhe imali leyo esidingo abasebenzisile. Kukhuthazwe umphakathi ukuba ke ubike amakhansela angawenzi ngendlela umsebenzi. Kunomehluko phakathi kwekhansela elisenkingeni ukuthi umasipala akaliniki izinsiza zokusebenza ukuze likwazi ukwenza imphatheni nekhansela ethiwe ukuthi nje ilona elivilaphayo. Zikhona ke inhlelo zokumeasure i-performance yamakhansela. Makutholakala ukuthi ikhansela alisebenzi ngokuyikho lithathelwe inyathelo ngizokwenza isibonelo lapha nje e-110 kune-by election ngoba i-DA ixoshe ikhansela belingasebenzi. Ngakho ke uma ikhansela lingasebenzi i-DA lithathele inyathelo kodwa siyaqaphela ukuthi kwesinye isikhathi imphakathi iyayisola amakhansela ngezinto ngempela uyilezi zinto esikhala ngazo ekufuze ngabe zenziwa umasipala mengazenzi bese kuxekwa amakhansela pha. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ake siye etolweni beselo sophinde sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo kwizona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Ubekwe koyokugcina usosayensi wakaNongoma.
Bamashele amanzi eDandi, kanti iDA ifuna zehle ezikhundleni izikhulu zeTheku. Unconya kwimbali zesizwe ngokuzihlonipha nokuzigcina zisivikele ngokuba ngamatshitshitshi. UNdlunkulu wesizwe sakaMpumuza eMgungundlovu uhlanganise zonke intombi into emcimbini ngenhloso yokuzibonga aphinde akasifisele konke okuhle kulonyaka. Okunye oqwashiswe ngakho amatshitshi ukuqaphela nokuyihlonipha njengezintombi kanjalo nangavumela abafana ukuba babaluthe. Kukhuzwe isihlava sokuhlasela kwenzakaliswe izingane zamantombazane ezazigcinile eziyintombi nto. Lokhu kwenzeke emcimbini wesizwe samaMpumuza wezintombi kanti uNdlunkulu wesizwe uyanaba. Sithena i-theme yakhona izothi shatter the silence, break the stigma. Usukela kwi-case esibe nayo eMafakatini endaweni yakaMpumuza la ingane ebihamba nezintombi ezithole isivelelwa yishwa lokudlwengulwa ugobela wayo okanye inyanga obeyilapha. So sase sisibona isidingo sokuthi no asiziqwashise intombi nayo le evelelwe yishwa izibona ukubaleka kwayo nanokuthi sikhathalele kangakanani siuMpumuza sibhlungu enhlizweni zethu ngalento ehlakalele ukuthi siyakhanda khona abantu ababhidlizayo. Induna izintombi eMgungundlovu ikhuthaze izintombi ngokubaleka kokuziphatha. Umyalezo engifisa ukudlulisa ukuthi izintombi aziqhubeke ziziphathe kahle, izintombi aziqhubeke zizigcine ngoba kubalekile ukuziphatha kahle. Kuyinto nje ekwazi ukuthi isiqhuquzele ukuthi sibe nekusasa eliqhakazile. Izintombi aziqhubeke zibe nenhlonipho njengoba desikhempile izolo sikhulumile kakhulu ngezinto eziningi eziphatha irespect, discipline nokulalela uma ngabe uyintombi. Onomehlo bathi bayohlezi bezinikela kulomsebenzi yize bengawuholeli futhi bebuye babhecwe ngamagama. Layezo wethu ezintombini zakwaMpumuza ukuthi ziphathe kahle, zisikhumbule ukuthi sidela amakhaya sizohlala kanye nazo ngoba sizithanda, kungekho lutho esilitholayo ngokuhambisana nazo, kodwa siqhubeka nokuzithanda. Siyabekezela noma sebesipha amagama angamahle engazuthi siyenzelela, kodwa thina suke sazi ukuthi sikhulisa abantu abethu akukho ukwenzelela ngoba masiyenzelela sibulala isizwe ukuthi singaba sihle sibaqotho noma kunzima. uNdlunkulu uphinde wanxusa besilisa ukuba bavikele izingane zamantombazane. Abantu besilisa abayeke ukubona inyama einganeni zamantombazane. Ingane yentombazane ifuna ibe umshana kuwena, ibe ingane yakho, ube umalume kuyona, ube ubaba, ube umkhulu, ube ilo muntu ezothi mayimbheka yazi ukuthi lo ngabalekela kuyena. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyenda Dube ngwaMpumuza eMgungundlovu. Owesifazane oneminyaka engama-50 wasendaweni yasenkulu eyiNgolweni kwa-33 ngaphansi komasipala eRenkonyeni ukhala ngokuhamba ehlala emizini yabantu nabantwana bakhe ngoba engenawo umuzi ongowakhe. Ongumakhelwane wesifazane obathobile Mqadi uthi sinzima-ke isimo aphila ngaphansi kwaso lona wesifazane kanye nabantwana bakhe njengoba bebengaficwa ukufa bezoswela ukuthi ithambo lakhe bangalifihla kuphi. Lukhulu usizo olubhekene nowesifazane wasenkulu eziNgolweni kuwa-33 ngaphansi kwamasipala eRenkonyeni ohamba ehlala nabantwana bakhe. Ongumakhelwane uthi lona wesifazane uhlukumezekile njengoba ashiya umshado wakhe ngoba eshawa umyeni wakhe wabe esehamba ehlala nabantwana. Uthi uma engaficwa ukufa bangaswela ukuthi ithambo lakhe bangalibeka kuphi. Umama lo wabeganile emzini wakhe waseMunka ngokucabana umkhwana wakhe emshaya lalemnyango. Wabuya ke wezala ngakuthina kwenkulu kadade wabo. Mayifika kadade wabo kwaxa unengane eziningi kakhulu ngebahlale bemndeni embili ndawonye. Wahamba ke lo mama wahamba ethola imizi la kuthiwa kho umuntu khona umntati ngena ngigcinela umuzi, ngena ngigcinela umuzi, ngena ngigcinela umuzi. Lo muzi owesingaphi konje lohlala kona manje owesithathu akanayo amandla
owukuthi akakhe ngoba phela unje. Uthi ngisho abantwana bakhe ababili abadala abasebenzi ngakho ngeke akwazi ukuzakhela indlu. Manje inkinga yakhe lo mama indawo uzoba nayo izofunwa, sicela uxhaso nje ukuthi asizwalekelelwe akhelwe umuzi. Ngiyambheka ngelinye ilanga ukufa akumemezeli, unokuthi afelwe uzongcwaba ngiyangcwabe la kulomzi ahleli kuona. Uzoswela indawo yokungcwabela naye agule adinga ukuthi akube khona abantu bomndeni wakhe abasondela kuyena ngeke beze la kulomzi ahlala kuona. Ilokho nje ngikwaziyo ngalo mama. Ngibhlungu enhlizweni yami kakhulu. Ukudla akanako naye. Umuzi akanawo. Ngiyayibheka lento ngihleli ngingedwa. Mayi hayibo akaze umuntu wahlala ngekho into ebiza yena empilweni, ukuphila kwakhe empilweni akaphili kahle. Nanjoba umbone ekhulumela phansi nje nala emqondweni kuyalimala ngoba la bahlala bathi enza khona uzosuka ngoba usekhonto sewuthengile lo muzi. Udinga usizo lokwakhelwa indlu uthi kulomuzi ahleli kuwona akuwona wakhe ubegadisiwe sekuthiwa akaphume ngoba sebewudayisile. Nje impilo yami ngifuna ungasho inzima shema ngifuna ungasho inzima ngempela ngoba ngazi ukuthi ngizothini. Akho umsebenzi engwenzayo ngomina nje. Siphila ngeglanti yezingane nalezi ngane zimbili kuphela. So okwami kumnyama nje ngikwazi ingane ezengihle nazo la kufuze ngabe kuthiwa izingane sezisebenza ngoba sezaqeda isikole sidala. Kodwa manje azithola imisebenzi ezihleli nazo kanjela. Ube senxusa kumSamaria olungile ongaba nomandla okumlekelela amakhele indlu. Ngizocela ukwakhelwa indlu ukuze ngikwazi ukuhlala kahle. Ngakhelwe nje indlu nami ngihlale njengonkosikazi. Iziko lezindaba lithola ukuthi lona wesifazane akaza ibhalisele indlu yoxhaso lwahulumeni. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisezingolweni. Meya kumasipala wesifunda uMgungundlovu uMzizuma uthi ubalekile ukuthi bazise umphakathi ngenhlelo zomkhandlu ukuze bezobuza uma ngabe kungasahambi ngamagama enkehli. Usho lokho ehalalisela kwihhovisi lakhe lezokuxhumana ehlomle ngeindondo kwenqungquthela yenhlangano yomasipala eSouth African Local Government Association eSALGA ngamafuphi ebibanjelwe eEastern Cape. Umsholozi uthi kayikho imibhikisho eyenzekele kulo masipala ngenxa yokuthi bahambisa imiyalezo ngendlela efanele nokulula ukuthi abantu bayiqonde. Umasipala wesifunda uMgungundlovu uthola umklomelo kwengqungquthela yomasipala yenhlangano iSALGA ebibanjelwe eEastern Cape. Imeya kulo masipala uMzizuma uhalalise ithimba layo lezokuxhumana. Ngiyafisa ukuthi sibonge kakhulu i-team yethu yakwa communication ukuthi yenze ukuthi sikwazi ukuhlangabezana nesibophezelo esinaso ngokomthetho sisekelo so ukuthi sigcine lo masipala uyizinda sentando yeningi kodwa futhi siwenze lo mkhandlu ukwazi ukuphendula ebantwini usigcine team yethu ya communications ikwazi ukwenza ukuthi sibe ilokhu umthetho sisekelo kufunayo ukuthi sibe a democratic and an accountable government. Uzuma uthi kubalekile ukuthi umphakathi waziswe ngezinhlelo zomasipala. Zonke lezi izinto umphakathi wethu onelungelo lokuzazi ukuthi imali zawo ziphethwe kanjani, sithola imbiko enjani kumcwaningi mabhuku. So uma ke sikwenza kahle lokho njengoba uSALGA usho okuyinhlangano ebhekile ukusupport omasipala ukunikeza ukululeka ngendlela efabasebenze ngayo umasipala uSALGA wanelisekile ngokuthi indlela esixhumana ngayo nomphakathi yinhle siveza zonke lezi zinto ekufanele ukuthi sivezele umphakathi into leyo esijabulisayo kakhulu. Ukuxhumana nomphakathi kulo masipala bathi basizile ekuthena umphakathi ungawubhekisheli umkhandlu. Kubalekile ukugcina umphakathi wethu wazi ngazo zonke nje inhlelo esizenzayo. Engakubalanga kwezinye izinto nje ezibalekile ekwadinga ukuthi sidlulisele ngokusheshsha emphakathini uhlelo le-water curtailment ukuthi sesithola amanzi ancishisiwe manje
so zonke lezo zinto sicabanga ukuthi izinto esidlulisele kahle ebantwini ingakho kungabonakalanga kubhikisha imphakathi beduka izwe nje ngenxa yaleso simo ngoba sikwazile ukufika kahle emphakathini ukuchaza ukuthi kusho ukuthini lokho kwenzelwane kuzoba isikhathi esingakanani. uZuma uthi bathola izicelo eziningi zokuxhasa abafundi emanyuvesi. Sijabule kakhulu nange-response nje emva kuba sazisile nangokuthi sinehlelo lokuthi silekelele abafundi ukuthi bakwazi ukurejista emva kwezinto zokuphuma kwemiphumela yaka-matric. Abantu indlela baresponde ngayo ngoba baresponde ngoba kunomdlandla siwufakile kwaziseni ngalolo hlelo lokuthi lukhona emkhandlwini siyafisa ukuthi abantu bakwazi ukuthi basizakale kulona kanjalo. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Ake siphinde siye etolelene besilo sophinde sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi nina besilo kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kwezona esithi ngezihamba phambili namuhla. Ubekwe koyokugcina usosayensi wakaNongoma. Bamashele amanzi eDandi. Kanti iDA ifuna zehle ezikhundleni izikhulu zeTheku. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-R8.89 kuyidola laseMelika, bele ngu-R23.14 kupondo yaseBrithani, lingu-R19.27 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide on izimakethe zivalwe ngu-$2,936.25 ounce, kuthi intengo yalo ngahluziwe yona bengu-$75.02 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umkwedli wekepho odlondlobalayo emjahweni iDusi Canoe Marathon umsawenkosi Mtolo useyiphumela obala ngesifiso kesakhe sokuqeda ukucanasa kaAndy Bickett osekhonyeka iminyaka kulomjaho. Umtolo wasendaweni yaKanyava eMkhambathini eMgungundlovu ubala nabagwedla ababhekiwe kwiDusi yanonyaka ezosukela ke eMgungundlovu iphelele eBlue Lagoon eThekwini ngoLwesihlanu oluzayo. iDusi yanonyaka kingeyohlobo leK1 lapho umgwedle gwedla ngayedwana kanti ke nyaka enye bekuyiK2 kugwedlwa ngababili ngokubambisana. Umhlanganiso kenyaka enye udliwe nguBickett egwedla noMatthew Fenn ngesikhathi esingu-7 hours 19 minutes 26 seconds. Isibili kwaba nguyena uMtolo begwedla noSibonelo Khwela ngesikhathi esingu-7 hours 25 minutes 44 seconds. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Iyani nabakaqamba lenkomo zelahlekile zodliwa ngumdlebe kwaSoshangane. Ukamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.